be to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. This is the time for the wait. Hallelujah. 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 Jesu muhle. Hallelujah. uJesu muhle. Alibonke igama lenkosi. Ngiyamkholwa kuJesu bazalwane uzosinceda. Bengihlaselwe iflu lamalanga. So mawuzwa ivoice yami ngathi ngiyi-chipmunk bazayi-editha lapha ku-media ku-happy. Amen. Ngithelelwe ngigiven umkhuhlane lo. Hallelujah. Thimula right through now nayo uyathimula nje. Hallelujah. Fakela ama-gems. Amen. Ngibingelelila ngisho bazalwane. Namhlanje bathandekayo uJesu nje ivoice yami nje. uJesu ubekile enhlizweni yami ukuthi angizokhuluma ngesihloko. Namhlanje ngizofundisa ngizoshumayela. Tshela makida namhlanje kuzoba mnandi. Uzoshumayela. Asithethiswa namhlanje. Asikatshwa namhlanje. Uzoshumayela nje. Prophet ngithi kunomuntu ozophuma la. Isihloko sami sithi your condition is not your conclusion. Awutshela makana nti your condition is not your conclusion. Khona ezinye izimo na ubhekana nazo, when you encounter them or when you look at them you think ukuthi sekuphelile. But namhlanje ngizomemezela marwama mahle. Ngizomemezela bazalwane bami ukuthi I don't care ukuthi ubhekene nani, but that is not the end. Awutshela makithi it is not the end. Khona kazoqala sebenze kusimakade manje. Yabona nezitha zakho isenkingeni. Ebe bacabanga ukuthi uzophelela laphi lo. Namhlanje so prophet abazalwane kuthi khona into ezoqala. Lalelani bazalwane bami, lalelani. Every time ubusathane efika etufaka ifulu stop empilweni yakho, the Lord begins another sentence. Khona into ezoqala. Awuthi khona into ezoqala. Hayi angizwa nikho bazalwane. Ngifuna utshela makona nti Maki uzosala wedwa khona into ezoqala. Abangazi nge-reference yayizolo they are very late. Abangazi ngezolo lam they are very late. Abangazeli indaba zami they are very late. Khona into ezoqala. Rapha lithi iBhayibheli ngenzokusha. Anikuboni na. God is gonna do something new in your life and your enemies will be disappointed. The Lord is doing something new. Because your condition is not your conclusion. Your condition is not your what? I want to speak about the resurrection. Because when I was praying in the morning, the Lord said, William, I'm going to resurrect dead dreams. I'm going to resurrect dead finances. I'm going to resurrect dead businesses, going to resurrect dead marriages, going to resurrect whatever it is that is dead in your life. Into mayifile inephunga, into nayifile ayikhuluma inyakazi, kodwa amandla ovuko bazalwane akhona namhlanje uzovusa yonke into ebeyifa. Can I declare bazalwane, that business will never die, that marriage will never die, that career will never die. Hayi labantwana ngeke bafe. Ake uthi resurrection. Even if ungababona labantwana ukuthi sebahlulile abalaleli, I'm telling you their condition is not the conclusion. Because yobusathane bethu yabangcwaba. Ngamanye amagama bazalwane bam, Ezekiel chapter 37
lithi iBhayibheli umoya wenkosi wawuphezu kwami wangisa esigodini samathambo omileyo wangibuza wathi, son of man, can these bones live again? Ngathi inkosi, wena waziyo mina ngazi. Uthi profeta phezu kwamathambo. Lalelani bazali bami, ube profeta uEzekiel, izinto ezifile zambatha ukuphila. Ngoba namhlanje into zokwenzeka yonke into ebeyingcwatshwe emathuneni yakho, it is coming out in the name of Jesus. Shout hallelujah. Uma lamathambo sewahlangana sebamile babomthweni lezi skeleton sezimbethe inyama, lithi iBhayibheli abangizwa la, uma amathambo ehlangana ikhanda lasuka la lisuka khona. Ubayekele abakurejectile izolo, ngizwa abasezulwini bathi there are destiny helpers that are gonna locate you. Kunabantu abaphethe into zakho, they are coming nezinto zakho. Ikhanda lasuka la likhona layohlangana nentamo, isandla sasuka la sikhona sazohlangana nomkhono, ngoba mase kwenza yena amandla ethu awasebenzi. Your condition is not your conclusion. Ngoba uma ewabheka sesimorini lamathambo ubona makarendani isimo esi-hopeless. Uma wabheka ubona isimo esi-hopeless, isimo esingeke satshintsha khona. Yingakho noma ephendula uNkulunkulu uthi wena Nkosi owaziyo. Hallelujah. Uthi wena Nkosi wenzani? Kwathiwa-ke now prophet, yazi ushawa yini wena? Uma isimo simaphambi kwakho uyathula. Isimo masimaphambi kwakho wena uyathula. Abasezulwini abathuli bayakhuluma. Salwane bami, abasezulwini abathuli bayakhuluma. We speak. Job 22:28, you shall decide and declare a thing upon the earth, it will be established. SDP kukini, if you wanna govern this year, it is possible. iBhayibheli lithi uMaria wathi kuyokwenzeka njani ngingazani nendoda, kwathiwa ongenzeke ebantwini kuNkulunkulu kuyenzeka. Kuyakhawunta ukuthi ukhuluma. Awutshela makithi siyayeka ukukhuluma negative. Njengoba ungibheka makhi, you are seeing the next millionaire. Njengoba ungibheka makhelwane, you are seeing the next millionaire. Angikhathale ekhaya ngikhulu, angizwa bafowethu, angikhathale ekhaya. Yabona mhlambe ekhaya wekho ama-graduate kuyoqala ngami, mhlambe ekhaya wekho amabhiliyoni kuyoqala ngami, mhlambe ekhaya bekho abashada kuyoqala ngami, abekho abake badrive ama-SUV kuyoqala ngami, ake uthi kuzoqala ngami. Bazalwane baseGemboko, ngibona uNkulunkulu aphakamisa abantu nisuke endaweni edelelekile eyazonga ukuthi ayinama kuzoqala ngami. Wena angiyazi ireport oyitholile ithini, kodwa yaka uNkulunkulu ithi kuzoqala ngawo. Yabona nale family nesekheni kunento eyi-1 enishayayo, funa uzehlukanisa ukuthi ngingashayeka bafowethu, but kuzoqala ngami. Kuzoqala ngami. Nizoqala nibona umuntu ona 50 years ona 60 years athenga imoto ayidrivele kuzoqala ngami. Nizoqala ubona ngomuntu onjengami ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukuyithinta impabanga ezale. Hayi athu andile kamajoni uThixo ndiyamvuma uyayithintitha into engelutho ayenze ihlale namakhosi. Ngibona isandla sikaJehova siphakamisa abantu, ngibona isandla sikaJehova sibutha abantu ezaleni. Shout hallelujah. Siyongena labe batha ngesangena khona, siyobusa labe batha ngesabusa khona. Uma yena engakithi ubani ozomelana na? Lezi idumbu ume prophet uEzekiel zambatha inyama. Zenza njani? Zambatha inyama. Uma zimbatha inyama zazingaphili. Khona engizoyiprofetha labona ahlangene amathambo. Khona engikhuluma naye mantasa leprakosata. Hlangene amathambo. Hlangene amathambo. Mili linyama. But there's no movement. Uyayazi into njalo? Uyizwa into uthi ihlangene, uzuthi leli business li solid, uzuthi lento ngiyiqalile but ingabi ne movement. Yizwa uNkulunkulu uthini? Ngathi ngiyambona Ezekiel athawu. Ahlangene amathambo. Kodwa akunakuphila la. Ninamba zalwana. Ninamba zalwana. Ufuna uphumela uthola into ongacabanga ukuthi ungayithola na uze enkonzweni. Lethi iBhayibheli sothi uNkulunkulu khona into engifuna uyenze. Uyakukhumbula hebu Abraham.
uthi uNkulunkulu nafe Abraham uthi ngifuna ungenzele ifavor. Look to the north, east, west and south. And as far as you can see, as far as you can see, you will possess the land. Use uthi uNkulunkulu kuEzekiel, look to the north. Anyaniyeka. Uthi look to the north, the east, the west and the south. Uthi ngifuna umemeze mfana. Biza umoya emagumbina. Call on the Spirit of God. Emagumbina manomhlaba. Liphaphe lwamemeza uEzekiel. Oh, kwasuka umoya enorth, kwasuka umoya east, kwasuka umoya west, kwasuka umoya south. Wazongena ezidumbini ezinganakuphila. Liphaphe babese bayazola masathaya. Zasukuma idumbu zaba namandla. Zasukuma idumbu zaba kunomoya kaNkulunkulu ozongena kulezi zinto ezifile empilweni yakho bese ziyasukuma ziyaphila. Uma mamashiya sekusukuma lezi dumbu. Ngichazwa amagama mamkwazi kaNkulunkulu izuthini. Uthi laba bayindlu kaIsrayeli batshela ukuthi ngizonikhipha. Your condition is not. Batshele ngizobakhipha emathuneni wabo. Noma kubokhara bakufakile emathuneni, noma kuyizitha, noma kuyini. Namhlanje sihamba ngombhalo osencwadini yeZakha othi abambela thina umgodi kungena bona. Listen, sweetheart, they can try to sabotage you. They can try to stand against you. Your enemies will come in one direction, but the Lion of Judah will scatter them in 7 directions. Ngibona abahlangene ngegama lakho balwa bodwa. Ngibona abahlangene ngegama lakho baskatharisheka. uNkulunkulu wazokusha. Last week I preached and said, there are people who they are not friends. They are noma basebenza bonke abathandani. They have a common denominator. Uwe. Wena fanele ubonge ukuthi yazi ukhipha abantu busy. Wenza abantu bathandane ngoba na ungekho abakwazi ukubumba. Umuntu angaza gibela itaxi azohlala kwagogo zibani bathi icocwa wena. Netho mamashiya. Netho Nthabi. Sakudiscussion wena. Kubalulekile ngendlela ukuthi abakwazi ukuyihlanganela ngeinto zabo. Last baba umsweni one of my sons yangibuza uthi, "Hey, sizohamba nabo Pastor Lungi emso uyakhulunywa yona awusabi na?" Ngithi no phela if uhamba nomuntu oyicelebrity. Aningizwanga. Uhamba nomuntu odumile. Uyaduma na. Uyaduma. Kwenzwani ke ngabantu abadumile? When you are at the top, you will become the topic. If God has placed you at the top, you will become the topic. And learn one thing. Do not come down at the top. uNkulunkulu esekubekile makabelo phezulu. Qhubeka kube yitopic into eniyenzayo. Nifuna ukuthi nikwi-level yama-eagle nehle nize kuma-chickens. Uzokwehla kanti uNkulunkulu kubeke lapho. Stay there uyekela inkukhu phansi. Ngoba inkukhu umsebenzi wabo ku-admire into ezibona phezulu. So what abakubingelelanga? So what abakhulumisa? So what bakuhleba? So what abakuthanda? Sinobaba osithanda kangcono man. Now there are 3 resurrections before it. Kunama resurrection amathathu sengizoqela engifuna ukukhuluma ngawo namhlanje. Bengizothi mina isimo sakho asona kuphela kwendaba. Your condition is not your conclusion. Praise the Lord. Your condition is not your conclusion. I will say it last time. Your condition is not your conclusion. I mean it, bazalwane. Kunomuntu ozophuma ephethe something namhlanje. Kunomuntu ozophuma ephethe something. There is someone ozophuma ephethe something. I'm tempted to prophesy but I'm full. But konke ngizwa. Konke ngizwa. Alibonga balika Jesu.
kuzoqhaqheka izinto oboyibona ngathi zenzeka kancane. There will be speed. There will be speed. Because I'm sensing someone this side will receive the crazy speed. You have got the potential, you have got everything, but into zakho zakancane. Zazi zakade but zine slow nyano ngas understand. I declare speed in the name of Jesus. This side. For you to know ukuthi bengikhuluma ngawe, this is the second week before Augusta Pen. Check from ngeviki la after 6 zika September. Because you are in business, check after iviki la nge6, you will see there will be speed. There will be speed. Then you will know that what I was saying was true. Now, kunama resurrection bazalwane. There are 3 resurrections engifuna swabambe. Sizokwazi ukuzwa kahle indaba ye. Hi my God, John chapter 11, the first one. Sizokwazi ukuzwa kahle indaba yethu. Yokuthi your condition. Yabona misifuna utshele nabathi uyabamezeleka ubona ukuthi is not the conclusion. Isimo sakho lesingathi but it's not the conclusion. Mara kunini kwa is not the conclusion. It's not the conclusion. It's not the conclusion. It's not the conclusion. It's not the conclusion. Khona la siyakhona. Awazi ukuthi before kuzokhanya kuqale kube mnyama kakhulu. Yabona ebusuku siso ngabo9. Anyone can walk. But bazocabana mama umuntu akutshela ukuthi uyasaba uvuke ekseni ngoba ubumnyama basekuseni is too darker than lo. Futhi kuzokhanya. Yazi angazi ngikhuluma nobani. Ngikhuluma nomuntu onesimo obekasela sibona ukuthi sekuphelele. Phezulu kwale full stop sifaka ikhoma. Khona into eqhubekayo. Akakapheli. Uzobona. Bafundele verse 1. Yizwa ke nangu Lazarus, the first resurrection, ukuvusa kwa Lazarus ekufeni. It's John 11 verse 1. Verse 1. Yeah. Othile ogulayo uLazaro waseBethania umuzi wakubo kaMaria nodade wabo Martha. Ngathi nibhorekile ngishumayeza. That is why ngitshele abo baba umthweni nabo sesibore ukuthi banganiphatheli ukudla. Niyazibona ni trera kanjani? Ngabe niyadla nasiphuma. Phila ntshela makithi umfundisi amen. Umfundisi uyamthanda amen. Hallelujah. Lalela labazalwane. Kunento engifuna ukuthi nasibofunda umbhalo singawukhi phezulu. Ibalekile lento ebayifunda the intro ukuthi ke sitshelwa marendani ngegama lomuntu. Sitshelwe ngestatus sakhe. Uthekula. Sitshelwe nebackground yakhe. Phinda bayizwe lento. Othile ogulayo, othile oqakekile, uLazaro waseBethania uMisbu waseTwefontein E. wakubo kaMaria nodade wabo Martha. Yebo, wekhabo Thabi noJabulile. Full information. Full info. Azalwane liyacacisa. Angeke bangizwe lapho. Why umbhali asinikeza full clarity? Uzobona mase siya lapho uJesu evusa abantu ekufeni. Or evusa uLazarus ekufeni. Ibalulekile lento. Njengoba bakwazi ukuthi wawa wekhabo osebenza ohlale kodwa oxakeki. I-right, awutshela makithi i-right. I-right. Ngizwa ngabazalwane. Bangamane bathi usizwe, mara kuloko kufuna kuthiwa usizwe muphi? Lo nephumule edoro lephumule encane na. Abatsho bathi usizwe. So the why isinikeza so ukutshela into one. Uma kuchazwa ngoLazaro uye yedwa. Bazalwane, khapha. Uma kukhulunywa ngale situation, i-description ifita yena yedwa ngoba nguye kuphela wekhabo Maria, nguye kuphela wekhabo Martha, nguye kuphela umngani kaJesu. That background is for that ma ukuthi yonke into awuloku ubuza ukuthi ngomuphi kunomunye uthengisa ama-veg uyazi ukuthi obvious uye lobe kaloko alandelela uJesu kodwa uyagula wenza njani uyagula bathi uthandwa uJesu kodwa uyagula umngani kaJesu kodwa uyagula uMaria kwakunguye owagcoba inkosi ngamafutha.
iyaqhubeka ipha more description ngalo muntu. Uyakhumbula ninamne uJesu wakwangena amahlango endlini yomfarisi wahlala phansi. Kwangena umfazi owayesifebe wathatha ialabaster jar waqhitha amafutha enyaweni zikaJesu. Asitshelwe igama uma ezohlangana noJesu asinikwe igama lakhe, sinikwe ibackground. Ingako ngithe kuwe wena ungizwa, bayeke bakwazi ngezono lakho, bayeke bakwazi ngesifebe, ngoba la iBhayibheli limchaza njengophepafunda bazalwane, limchaza njengesifebe esathatha inwele sasula inyawo zikaJesu. Lithi iBhayibheli bathi abaFarisi nabahleba bathi ha kube bekazi uJesu ukuthi ubani, ngithi usenza umprofeti uJesu, kube bekazi bamtshela ukuthi ubani omgeza inyawo, ubengekavumi. Waphendula uJesu wathi nina njengoba ningcwele ngcwele ngingenile kwena ningiphanga amanzi okugeza inyawo. Lo khamaya salaphalia tosila phayila kaphay, lo ebumpofini bakhe uvele wathatha amafutha, and it was expensive perfume. Aya wathatha amafutha wawachitha enyaweni zikaJesu. Lalelani, that was prophetic into ebenzwa yilo Maria. Yingoba uMaria wayezwa ngodlebe likamoya ukuthi inkosi seyizoyokufa. So into eyenza umzimba kaJesu unganamathelwa zimbungu ukuthi umzimba wakhe wagcotshwa ngeperfume engakafi, wagcotshwa ngamafutha engakafi. Bafowethu wagcotshwa ngani bazalwane? Umeceda ukusula i-deliverance yakaMaria yaqala lapho, because masofuna ngayo kuthiwa kunamadimoni amaningi akhishwa kuMaria. Waqala walandela uJesu. La-ke uyachaza ukuthi yilo waqoba inkosi ngamafutha. Ibungu ziyasondela kulo mzimba ethuneni, hayi ukuthi angishumayela. Ibungu masondela kuye zithi simdlanjane esimdalile. Impukani ziyasondela uJesu asethuneni zithi uJesu mara singabanga njani umsindo ngoba uyinkosi yenkazimulo. Kwangathi bezithi mazisondele enyaweni zizwe ialabaster, zizwe ialabaster oil ichithekile enyaweni zakhe. Uthi uJudas, yizo uJudas uthini? uJudas yo mara niyamosha yo. Kusho ubani? Bomqaphela umuntu othi masefanele kuphakanyiswe wena a-check ama-cost. Nina kuthi anisiba bafundisa anasi ngoba qaphela nongifundisa ngoba qaphela abazalwane nawuthi sesimorini sizokampela abanandaba, so wakhini abanandaba bazalwane umfundisi uya birthday sicakeke. Yizo uJudas uthini? Uthi uJudas mara namosha amafutha la, and uJudas uyingozi ngoba okabala abayazi iworth yamafutha yaziwa nguye phela, bekayi-treasure thuli, bekangitreasure uJudas. So uthi uJudas amafutha la yadura. Yizo uthini ma? Uthi imali, iprice yale perfume mina nayadlala. That is why I don't teach ivangeli el-embrace poverty. When you are born again, namntwana kaNkulunkulu, inyanya inhlupheko ngakho konke kwakho, inyanya ayiveli kuNkulunkulu, ayiveli kuNkulunkulu. Bona amafutha achithwa sifebe lapho kuthiwa ayelingana i-annual salary, annual. Bezwa nge-treasure. Ithi treasure la mafutha lawa lingana umholo womuntu wonyaka wonke, besingawathengisi yiso, izwa, besingawathengisa sithatha imali sinakekele intandane singela abahluphekayo. Boya uJesu uyangichaza ukuthi the poor you will always have. Nihlezi nineyintandane kaze Judas nizicabange ngoba kuthelwa mina ngamafutha nicabanga intandane. Hawu mara bamzweni waningizwa angiloni comrade, so lapha so ungenile bamthweni sebadicide kwi-party bathi baku-celebrate sonke lesikhathi i-party ihlezi thola imali akekho ucabanga abahluphekayo nengoba sekuhonorwa wena. Hayi mina amanya upesi ngapha kunaba uJesu ubuza lokho ukuthi bevele zikhona izintandane, why ningazicabanga ngoba sekuthelwa mina ngamafutha. That's why ngithi ubaqaphela abantu ebenza ngathi banendaba kanti baqima ukushayina kwakho ngoba isizini yakho le uNkulunkulu afuna ukufaka kuyo. Awubadinga abantu ozothi na uthi ufuna ukwenza ibhizinisi elithize umuntu athi no into lena ongayenza wathi if ayiphumele awubadinga abanjalo ngoba sihamba ngokukholwa la.
uJesu wehla naye ufuna sicede ngoba yide lechapter. Kwafika umbiko kuJesu. Kwathiwa Jesu loyo omthandayo uyagula. Look at this. First resurrection. Loyo omthandayo. Kuyakwenzeka kanti abantu uJesu abathandayo bagule. Loyo omthandayo uye onguLazaro uyagula. Lethi iBhayibheli uJesu wathi lokho ukugula akone kokufa. Ukuthi kubonakaliswe amandla kaNkulunkulu. The first resurrection u-encounter izinto ezifayo hayi ngoba kunamadimoni akuhlaselayo. Uvuma ngamabomu uNkulunkulu ngoba ufuna ukukhombisa amandla ovuka. Ngizwenye irevelation nasala kulenisele bazalwane. Ufuna ukukhombisa amandla ovuka. Ungakhohlwa ukuthi siphiwe i-description kaLazaro ekuqaleni. So uma kusesenjalo uJesu seza njalo kuba khona abalandela lezi isithunywa zokuqala. Bathi ungasamhluphi umfundisi. uLazaro omthandayo sekafile. Ngicela ubambe lokho. Ugcine mamncuma lo enzani agula. Sebathi sekafile. Uma sebathi sekafile laba ba prepare ukubiza iAsupol lapha. Bakhala lapha. Yizo uJesu uphendula uthini? Akafanga. Nawo kumehluko phakathi kwami nawe noJesu. uJesu nabangena bekhala bathi ufile uthi akafanga uLazaro. Ulele. Mina nani. uJesu ngena kahle kule nto ukuthi your condition. Ngomuntu mefila kusena lesingayenza. But uJesu amkhomisa ukuthi not the conclusion. But no, there is nangeke avuke lo muntu. Ingendlela enimpronounce ngayo. Ngoba ezifila zivuke kodwa ezilele ziyavuka. Abangizwa labazalwane. Beni episode ezifile azivuki, ezilele ziyavuka. Usawuthi umngani wethu uLazaro akafanga ulele. Sizohamba nani? Uyabatshela siyomvusa. Angiqede la mama bahlala. Hallo. Bahlala day 1. Siyabola isidumbu ngani? Day 2. Siyabola isidumbu ngani? Day 3. Isangeke bangizwe lapho. Bazalwane. Utuse isithupha ngani? Day 4. After 4 days uJesu wathatha isinqola sambeni. Wathi asenze wayahlala izinsuku ezine bazalwane. Lalani bazalwane bami, the number 4 is the number of creation. Is the number of what? Is the number of? So uJesu engekho ethuneni lika Lazaro ela ekhona nabafundi bakhe. Uma uLazaro ebola, ngiyabayeka mama nje. Uma uLazaro ebola, uJesu bazalwane izinto akazifaki ku recovery mode. Uma ungakholwa uma kuyiwa endlini yombumbi ubumba lwa cracker ezandleni zombumbi azange alipesha waliphula waliqala phansi. So the reason ahlala 4 days creation, uJesu was creating another body for Lazarus. Yingaka ne confidence ukuthi nangafika lapha akayo perform resurrection uyovusa umtolela aningizwanga. Kulo 4 days there was a creation emazweni kamoya ebeyenzeka. Uma seqedwe uyenza sesibona ukuthi asambeni siyomvusa. Lithi iBhayibheli uma befika uJesu uphethe amandla ukuthi uphethe amandla. uJesu uphethe amandla. uJesu uphethe inkazimulo. uJesu uphethe breakthrough. Okanye uJesu uphethe yonke into abakhala ngayo. Kodwa kwaba khona into emvimbayo. Awutshela umakhelwane ukuthi noma uJesu enakho konke. Mtshele ithi noma uJesu enakho konke. Kodwa khona into emvimbayo. uJesu umefika ethuneni lika Lazaro. Lithi iBhayibheli uhlangabezwa yilabo sesababili. Khumbula omunye owathela amafutha enyaweni. Omunye owathela amafutha enyaweni. Bayamhlangabeza bathi kuye Nkosi, uma bowukhona ngabe ubhuda kakafi. Baqale bakhihlile lo bakhihla amagwebo. Uyangizwa Sifiso? Baqala bayakhala. Baphinda bathi kube bowukhona ngabe umnakwethu akafanga. uJesu ubuza umbuzo, mfana angishongo yini ukuthi uma ukholwa uzobona inkazimulo? Basayizwa inkazimulo kodwa ufile Jesu. Walalela Maria, ngingukuvuka mina nokuphila. Hayi ukuthi nginayo imvuso, but I am the resurrection and I am like, in other words, wathola mina uthola ukuvuka, wathola mina uthola impilo. Uthi I wanna perform a miracle. Ngizosho njalo namhlanje uJesu khona into afuna ukuyivusa empilweni yakho. God wants to perform a miracle. Kodwa iwani into emvimbini wathi susana nje.
wabanjwe into yodwa uthi susanitshe. Yini abangatshela abapostoli njengoba nina nilibekile susanitshe. Lalela bazana ba nizongizwa mama Shia immediately uJesu iphimbo lakhe likhuluma ngaphandle wayesevukile uLazaro. uJesu efika nje apha saxoxa nabo the moment uJesu wamhla ngathi ngingukuvuka wavuka uLazaro walinda instruction ngoba uLazaro wakho ufukile inkinga yitshe. Ngizosho futhi your Lazarus is alive but the reason angaphuma engcwabeni basize monqwe susitshe khona abazalwa noma uNkulunkulu efuna ukubabusisa itshe labo yipride. Khona uNkulunkulu noma ngathi ufuna ubenzelani itshe bokanabo. Khona noma uNkulunkulu afuna ubenzelani itshe yile nzondo nayo. Itshe lokungathanda abanye abantu. Itshe yilomona onawo. Uma ungasusitshe namhlanje and learn to celebrate others, you will see izinto zakhe beyifile coming back to life. I wanna perform a miracle kodwa susanitshe. Abanye amatshe magqubu uyobabamba ngenhliziyo kuze kube nini. Lalela lento yakho ongaqolela ilimazo bakwatela idla wena. Kunabantu namhlanje mamahlangu kamhlange esibhedlela baphusha ama drip bahamba slow motion hayi ngoba begqula balinyazwe umona balinyazwa nangaqoleli. Uma ungafunda ususitshe uzovuka uLazaro. Utshela make susitshe abese uyaphuma uLazaro. Bona uJesu wenzani? uJesu akathi Lazaro vuka yaniyeka. Akathi Lazaro vuka uthi Lazaro phuma. Akathi vuka uthi phuma. Why? Umphumisa ngoba lento ayithandazela ikhona. First resurrection sengathi lento ayithandazela njani? Lento ubona ngathi feel njani? Ivukile. Uyalazi itshe elenza uLazaro angaphuma ethuneni. Susitshe. Utshela make susitshe. Phela when your condition is not your conclusion, susitshe. Labazalwane sifelwa hayi ngoba kuthande thina, kuthande yena ukuthi aveze amandla akhe. Now iproblem yakhe one, dala qedwe uNkulunkulu. Susitshe. Yabo lento yakho ukuthi awutshelwa wena susitshe. Ukhuluma into epowerful bamthweni wathi bathi sifuna abantu abasevayo no PV usho njalo wathi abantu abane submission. Umuntu ongakwazi ukulalela, ongakwazi ukuthobela umthetho kaNkulunkulu useless because God can't work with such people. So if you want to see izinto ivuka, whether in your business, career, finances, susitshe. I'm serious. Yabo lento yakho ukuthi wena utshelwa susitshe itshelele. Le pride yakho ukuthi wena vele susitshe. Lento yokungalaleli susitshe. Ubu stubborn susitshe. Lento yokungaqoleli susitshe. Izinto ezihle ezi right mazenzeka kuwe awuziboni nazenzeka kwabanye abantu. Susitshe. Awuguli wena. Athiri. Ngesivenda bathu kopfarwa ndivibo unomona uguliswa mona awuguli. Azange umuntu ebandleni azachayise achayisa umnyango wesimbilo ngoba ukhutshwa irogo lomunye umama ukuthi no namabhlenge blenge. When you focus on other people, you lose your lane. And when you lose your lane, you lose things that are pertaining your destiny. Ziyakushiya into zakho. Fundani ukuthi emhlabeni asifani. Asifani, we can be age mates. We will never be grace mates. Ifavor esinayo ayifani. Lalanda abantu bakwazi ukuhlala kwi-estate eyi-1. Bathi yebo makhelwane yebo. Uyamazi uNak Music. uNak Music no DJ Tira bahlala kwi-estate eyi-1 kodwa abafani ngefavor ngoba sibabantu asifani. Singashare isibongo esifanayo angifani nobhuta mina. No. Ubuzo. So the first resurrection, bazalwa uNkulunkulu azoyenza. He's willing to do it now. But can you remove the stone? Uma ephuma mama Shia uLazaro, come class, uphuma wenza nje. Phumile yena, but usaboshiwe. Ngoba kudala babengafakwa abantu kuma coffins, abantu babetantelwa ngeindwawo. Ngiyacake ukuthi uJesu makaphuma ethuneni, ushiya indwangu yena. Phuma yi-1
kodwa uLazaro umephuma ethuneni uphuma nezindwangu. Uyazi why? Fanele kube ne-evidence ukuthi bekafile vele. So yonke into ebeyingqwabile ebeyifakaza ukuthi ufile, uNkulunkulu uyosebenzisa yona ukuprove abantu ukuthi sekavukile. Kube bengingitsotsi bengizothi wavuka umalambana. Awutshela makithi wavuka umalambana. Wena bagcina uthakha izolo bazosho bathi hayi wavuka umalambana, wavuka umalambana. We are free bazalwane bami. Imisebenzi enifuna ila etipsini. Kodwa izwe instruction ethini ithi uLazaro sephumile. Hayi bamse. Amabhizinisi sewaphumile. Ngingakhuluma nebani? Amabhizinisi labe wavalelwe khona wena aphumile. Ingane zenu iphumile, career saphumile, your studies konke kuphumile. Kodwa i-challenge iwani. uJesu ke khona enye into senisusile ilitshe. Mina ngimvusile. Mthukululeni. Aha. Mthukululeni. Kwabiza ukuthi kusondele. Abhekhe uvukile vele. Vele. Khohlela sisho. Vele Lazaro uvukile. Yazi uLazaro ungichazelana. Lazaro nakavuka ekufeni. Azange abuye nedocumentary. Phela una 4 days afile. So Lazaro navuka ekufeni azange asitshela ukuthi esikhogweni. Orezulwini. Manje nakulamalanga ngithi senabefundisi abathorayo. Yabe ezulwini. Omunye wathi ngibezulwini. Ngabiza umsindisi ngathi Jesu khuza. Echidela ingonyama. Ngathi ake sibethi selfie baba. Ezulwini bazalwane. Selfie. Ensukwini zokugcina sithatheke ke thina. Glory. Mthukululeni. Cela ungenze into yodwa naphuma la. Yonke into yakho ivuthiwe. Susa itshe. Abantu abaningi marina babanje into encane man. Lencane. Yalento eni upersonalize yokilo. Bese abantu ubanjwe into encane. Khabe kade ufikile. SDP izothuka yazobona ngathi ngishuma izalo ngibekisa nga example kumnani ngoba babambisene bayikomiti uma sikhonza noma uma sikuma organization into ebizwa ngeaccountability. Uma kwenzekile wangenzi kahle cabanga sebakubiza lapha mamahlangu sebantu bachaza mamahlangu 1 2 3 sekungweke lapha sothi ngiyaphuma ngiyojoina lenye njani mina angeke ngoba wena unjani awutshela you will miss izinto zakho. Abantu abazi ukuthi uLazaro uvukile, they close their physical ears and open their spiritual ears. Susich bamthukulula. Namhlanje ngicela na uphuma la wazi ukuthi bengasikuphela kwendaba ukuthi wena ukaze ususitshe awukazi umthukulula. Ungapheli lo nyaka izinto zakho futhi bayanda ungakazitholi ngenxa yokuthi itshe lisesemnyaka. Ungapheli lo nyaka so prophetwe kangaka. Ungapheli lo nyaka ungakabambi into zakho ngesandla. Ngoba uNkulunkulu akahluleki yithi abantu esimfeyila. The second resurrection, 1 Kings chapter number 3. Nene ufuna uyibambe la. 1 Kings chapter number 3 from verse number 16. Nifunde nanifike emakhaya kulaba bazalwane lithi iBhayibheli uSolomon wahlulela kahle. Kwakunabafazi ababili abazifebe. Bobabili ngosuku olodwa babeletha abantwana babafana. Nabaqeda ukuzala phakathi nobusuku nakulelwe omunye umama walala phezulu komntwana wakhe. Uma eceda ukulala phezulu kwengane yakhe lithi iBhayibheli yafa. Yenzani? Wavuka ebusuku misibu, twilight. Midnight wavuka ebusuku. Lithi iBhayibheli waswapha ingane. Wathatha ingane ephilayo washiya ingane efile. Kwasa. Mabe ngishumala bengizosho ngithi izinto eziningi ziswitchwa uma silele. No angisho ukulala kwasebusuku. Into eziningi uma umuntu uphila noma ukhona azikulahlekeli ngoba befanele zikulahlekele. Khona iresurrection noma khona ukufa jabulile okufika ngenxa yokuthi wena ubebudedengu. Ikholwe elilala elingathandazi, elilala elingafundiswe, elilala elingaqaphelanga. uJesu uthi kanti njengeinyoka nibe mnene njengamajuba uzolahlekelwa izinto ebefanele kube ezakho ngoba ulele uvula amehlo so. Shabangizwe.
Ngiyapolitika. Izinto lokuthi nakufuna wena baba ngizaba likhansela nakufuna uNkosi. Ngiyethembile ukuthi ngicandidate makube njalo. Esubela. Or else bazalwane into sokuphunda zila ezandleni. Ngoba i-religion ingibhoralize akufundisa something. Ngoba kunemehlo phakathi kwe-salvation ne-religion. I-religion iyambopha umuntu. Ngoba i-religion yenza umuntu a-acte ngathi. Sifuna abantu politiki thina lana, thina sifundisi, thina. And then we are the same people complain ukuthi akuna service delivery, akuna anything, akuna any. iBhayibheli lisho lithi uma kubusa ababi, there will never be anything that is successful. Understand bazalwane bami? So now you come to a point of maturity and understand ukuthi ezinye izinto vuma, tshela makithi vuma. Baningi abantu ngabasizekile mamahlangu babethwendwe wathi. Bazalwane ziningi izinto ongakafakwa ngesathane kizo. Yazi ngikhe ngihlale phansi ngibone ngithi yazi uNkulunkulu iministry njengoba senza so I'm the one obeka wrong la. You must say uma kufanele ube ne-accountability. That's why abaningi ngeke bahamba nomoya ongcwele ngoba umoya ongcwele uyasolana. Umoya ongcwele ukutshela kahle bathe ya i-leadership umoya ongcwele akutshela wena 1 2 3. If you can't be accountable even to the Holy Spirit usenkingeni. So umoya ongcwele uma engakwazi nje uzongitshela ukuthi always makamele u-right way. Wena you are forever right way. Ayikho into ongcwele angafika, ayikho into wrong ngayo. Wena uhlasa u-right way. Abahleba ko wena uhlasa u-right way. So fanele ufike la khona sesimorini ukwazi ubona ukuthi la ngimo contributile and take accountability. You will see ubese umongcwele akwenzela ubulula ngoba usuke wavuma. Thina asivumi bazalwane abangiswanga lapha. That is wabona namhlanje bamthweni kunzima ukuthi noma sesonene aseka bazalwane sibabantu sonene akekho ozokwehla yoqolisa komunye. Ngoba sinaleyo pride ngoba si uthi usathane kuwe you are forever right. That's pride. You are right man. Oh, why ningasathi amen? Wawuzazi ngawe ne? Nalapha ekhaya. Ngimothe ngipuphu la. Nangithi umuntu litsetse. No, ufunda ukukhuluma nabantu kahle. Angikambiza abantu ngabatsetse ngoba wena uthenga ipuphu. Take accountability. Mawenza nje bonani bazalwane. Lo mama lo ubulela umntwana wakhe. Akafuni ukuthatha accountability ukuthi nguyobe ebudedengu mama hla. Fanele sifike bazalwane lesivuma. Angeke nginikeze uSifiso ikoloyi, ne? USifiso adrive ikolo yami avelenza bobanyana mponewe achayise ngayo. Mangifika uyazi mangafika kwisini enze njalo. Because ngisizwe umongo ngoba ngingathoma ngimpaphathise nangicatha ukumnikeza ubhabhadiso. Ayingiblame amadimoni udriver ngoba driver amadimoni oriyena. So akakwazi nokuthi ngivele ngathuka mina ngibona ifene emhlophe endazange ngibone nje igijima kosa ngatsho njalo. Fanele athatha accountability no yazini apostle bengithi ngizenza ubanyana mpone ngathi ngiya overtake kanti kuzi truck ukhulile nawo njalo ukhulile and uready ukuthi uNkulunkulu akuthembe ngezinye izinto. Bathina you refuse to be accountable. That is why yonke into ibalekelayo yokufika phambili. Okay. Uma uyingane encane engase accountable kwasesikolweni awuse accountable kwasekhaya. Uyazi lento ithini mama mhlawumbe noma usushadile yoba njalo. So uyamangala ulandelelwa ama repeated cycles ngoba khona izinto engafuna uyibalekele ziqonde. Tell yourself with William be the bigger guy. Ufambulile lapho. For an example bazalwane, bayangake sifundayo. Siyafunda ngithi bazalwane bami. Siyafunda ngithi bazalwane. My first year ngenza 8 modules kule degree ngenzako. My first year when Morin, I think ngithole 4 distinctions. Yeah, 4. Lenye bangizama ngitshothe nga1 bathi khona distinction. Shotha i5. So now if uya kule kunezinye ebengizenza zilula manje mama mhlanga. Mara sangithola idistinction ngaba concern. Kuthi why? Then I go uhlale phasi ke. Why mara njani? Ngoba ende nento hayi awudingi lokuthi so longikhamba no happy kune demon kwaba nento ethi kimi this is very simple. Wena usomdala phela uyanoloku usafunda isikole uthi into boyibamba lapha echalkboardini ihlale la ngeke yakhamba so ufunda ngama last minute ningenzi njengambazalwane mina I'm too busy bese uthi nakusondele bathi ama exam abhalwa next month ngithoka 3 weeks before ngicale
nala ngihleke khona ngithi ngiyabhala kanti ngiprepare wrong. Uyayibona ke mntaka ibambeze fundamental of what kufanele ngenze. I was like kanti kwezakalani mara wangisiza uMongcwele. But ngizama ukutshela uma ke kwenzeka esikolweni uyafeyila, into yokuqala unazoyiblame uzothi umntwana kangifuni vele inakhumbula lekhathi kuphaka kwisobho wenzani. Ongafundi ngibani bazalwane? Ongafundi ngibani? Ngeke marenda noblame uthi ya abazali abayisupport iculture yami badlula baye ngema-Muslimini ngale baya nangema-Pakistanini nga kanti bahlezi bakubona abazali na ufika ubamba unethi umqalise phasi ngenyawo uthi ngizakuraha wena ungaye nokuthi abazali bakho ngisonda nabo. Then so you must take account. That's maturity. That's maturity. Amanzi na wachithile vuma ngiwachithile amanzi ngiyaqolisa iphelela la. Hayi lesizukulwane sethu sona siyachaza. Alaba bayachaza la. No ukuthi amanzi nawabambe at the angle of inclination avela kuphunyuka. Ngathi ngithi ngenza so ngazi bona sengivela ngesichiko ngathi ngichaza too much. Kanti ngabe uthathe accountability. So lo mama lo wenza ubutsotsi ngoba akafuni ba accountable. And ukwenza ubutsotsi kukhosa amadaya ngasikhuluma isikho. Dire consequences that will lead to a conundrum. A conundrum is a problem that cannot be solved. Chelo market careful. Izwake mamenje. So the moment ino ithi fake owazi ukuthi ngimi la vuma. Ngiceda manje uSathane yazwa akakwazi ukuthi aye khotho yakhe yokumangalela. But uma uloku blame ubeka iblame kuma demon uphu uSathane into yokuloka nje unikela so uthandaza so ufasta so haya khona uSathane uconfuse kanti fanele uvuma ukuthi la ngimi ongazange asule kahle phasi ngikungitshelelile ngathi nya zange ngisule kahle phasi umnqobi qedile then uyobona uNkulunkulu hamba ngoba uNkulunkulu uyahamba nabantu abane accountability. Nangizobazana bami uhamba nabantu abanani abavumayo. Uthothi uladele marenda ngiyakuthetisa marenda ngithanda ukuladela. Mose ngiyagcina ngibone elinye ngapha lama-China yazi ama-China wadeleli mani uyahleka sesana. Ngathi ngcono ngiyosonda nama-China ngoba ama-China awananda. Take accountability. You were wrong. Apologize. Impilo yaphambili. So uma eqeda ukuswipe labantwana amabhwazi lethi iBhayibheli bavuka ekseni. Uphethe umntwana ongasuye wakhe. Mbona noma amchange into kusuye wakhe. Usulila kakhulu yonke. Hambe yangaleli sona. Hey, ncinza thula akusuye wakhe. Ngoba umuntu umethola into engasiyo yakhe akakwazi uyihlonipha. Yes. When you are too generous ngento zakho, abantu abakwazi ukuyihlonipha kufanele ukwamukela ayisizo zabo abayisebenzelanga. Ngizojabulini abakazisebenzeli. But ino nthabi na uyisebenzele nje ibhizinisi lakho ibhizinisi lakho ulisebenzele. Umuntu noma lahlela into phasi kuyazwela kuwe because of you've toiled for that. But ino izinto ozithola lula uyazimisuse awunandaba nazo. Hello? Mawuthola ibuilding ye-crèche mahala ha awurenta wenzi next. Ngisho noma bangakutshela ukuthi kuyacracka kuyawala. Alo manje senzeni? Imali icebe emasoka namzi. Alo senzeni? Ngoba wenza njani? Ayithole mahala awukayisebenzeli. Mfowethu. Miste. Ibenza ukuthi inkolo imiste inonde na ifail unonde uyisa kumakhawa asho unonde uyenza uyithandiswa ukuthi uspend imali kiyo. Kondo hlukene nayo. So the second resurrection angeke yenzeke mampwazi singavumi accountability. Baqoshile kulo yamsebenzi usithandazisa mahala la wena uthi mademon awulaleli. Vuma ukuthi ngistubborn from ekhaya and until lento uyisolve noma iyokukhipha eSDP iyokubamba noma sonke indawo ngoba inkinga nguwe ayona inhlangano yewethu mani ndiqala isitolo pha ema-E abangi support khandiye kwamhlanga awukwazi uphatha ama-customer yazini njengoba ngidayisa ama-iPhone ngifunde something abekho abantu bahlupha njengama-client abezwa abantu abashe uyabatshela ukuthi in 30 minutes ngizobuya kini ngiyadrive 10 minutes umuntu ashona angafuni banenge abantu bayokuthi ngimfundisi laba phela ngizavele ngithi fire kayi-1 umuntu avaleka mina yabo mara bafuna ube nani naleso sineke
baye enkosini nabafika enkosini bangena emshade bathi inkosi sine challenge la uthi ofelwe umntwana olila kolongwapha uyabona musi namabela yacho ibisi lacho umntwana lo ngasiyo wakho uthi ngewamilo wena ngewamilo inkosi yahlanza nalo phela useseyisana mina ngiyothini manje ngoba bayafana abantwana inkosi yathi lethana inkemba yathatha inkemba yathi ngicela ngithatha umntwana ophila kolo siyamhlukanisa phakathi wena uthatha inyawo wena uthatha umama okumntwana wakhe wathi kunokuthi abulawe ngamani umuphena lo mfazi then inkosi yabona ukuthi hayi umama umntwana ngoba naku umntwana akho kuyazwela anengizwanga ne yathi ngithatheni imnikezelo uye lo umama umntwana alani bazalwane bami ngiyathandaza yonke into ekulahlekele in the middle of the night yonke into ngenxa yobudedengu bakho kunama proposal owaluzile wena kunemisebenzi oyiluzile sithi apply unga-apply vuma ungafaka amadimoni vuma ukuthi no anga-apply enough vuma ungablame nabaloyi vuma majority is when you start to admit first so that ukwazi ukungena kwelinye ipage emva kokuthi-ke sekwenzeke njalo bazalwane bami umuntu obekalahlekelwe umntwana wamthola back the second resurrection ozoyi-experience namhlanje yonke into ebekuyeyakho kwaba neswitch yathathwa amadimoni hayi ngoba uNkulunkulu ufuna uveza amandla ngenxa yakubona usithanda njani uNkulunkulu mamahla aningizwa nina ngiyabona nifuna ngithabi kunezinto obona ukuthi vele nguwe ube wrong ahamba ama-client ngithi mina ayabuya angeke nawazwisisa ukuthi abuyiswa yini yingoba uma uzoba accountable uzitshela ukuthi uNkulunkulu yini obeka wrong la uNkulunkulu uzoba phephetha to your direction uma ngabe waya ku-interview bathi bekubuza umbuzo waba ne-attitude waba ne-chick ngithi abaphinde bakubize futhi ngoba you are the right candidate for that job but funda from namhlanje when you are wrong and two wrongs will never make it right. Lang submit khona uPastor Lungi Emnyamaza provincial chaplain waseNatal le uPastor Lungi when you are wrong akajikajiki bazalwane that woman will just call you at my son into esona so akusiyo and mawufuna ukwenza izinto kahle u-avoid 1 2 3 not in this generation that refuses accountability that refuses ukusolwa when you babona attack when you come with babumthena I know you are a pastor but now uhleli phambili mara ngiyachisela mina ngenzeni yabona but when you are accountable uba nalento ukuthi amen apostle uqeda into eziningi utangisho you are not always right why ngena la you are not always right noma ungaphupha ingelo sihamba phezulu kwamazwi you are not always right ngoba umuntu uyimbazalwane umuntu so the first resurrection susa itshe the second resurrection khona izinto nawe uyazazi ukuthi ngila ngikhona ngenxa yami but namhlanje sengiyakusisa ungasaziblame tshela makithi ungasaziblame ngoba uNkulunkulu uyambuyisa umntwana bekaka omunye uze uyaziblame makamelo la khona yasho ukuthi yazi ngazenza uzabe ngiRebecca Maluphe yazi ubhala ingoma bengingazi relax mntana ekhaya relax umntwana obekafile uyabuya esandleni sakho ngoba inkosi izojudge ama situation namhlanje inkosi izojaji izinto namhlanje yonke into enegama lakho elahleke ngoba wena ubudedengu bona uthando lwakhe uNkulunkulu uzokusiza you will receive it the last resurrection uzwi resurrection yokuqala uLazarus uvukile la sebenza nzima susa each esibili uwe obeyikhosi leya ukuthi uNkulunkulu ufuna uveza amandla akhe la yithi esibe vuma ndazalwane ngijule vuma ndazalwane ngijule wena Nthabi angeke yazi makamelo ngifisa ukushada lapha esontweni yazi esontweni nangathola umshado uwe marot na ungena la emnyango nawuza nabo makamelo right nabo mister uyacoca nedwa ngena emnyango indlovu ene kubo sister right nedwa sondela ubra yebo bazalane bukani sesana ngiyabaplaka usisi ofuna ukuchata ukunciphe kancane endweni zokulokuthi nawu la usho ukuthi mina abazalwane ngi-right nginje bazobona ukuthi u-right sisters abasiboni bamabhara bobrana beso awungeneki wena awungeneki wenze njani kanti bazalwane masichata senzani ulala uvuke soshadini
ufuna usondele phela emntwini manje uthi uyalandela usesimureni vele athi ama-blair lawa idluliyani umshado banenge abaninto zabe ezibandlulile. Awubheka umakhelwane uyasmayela noma ukwatile. Wena omunye isikhathi leso angifuni uprofeta ngizokhuluma indaba zabantu la. Omunye lalela ngivumela umoya ukhuluma. Omunye wathi ugambushe ekhuluma othi enye into ukuthi nasiphume enkonzweni hleze ujahile wena. Makamela kunabantu abafuna ukuthenga ama-perfume la. Nathi nase ngithi siyabonga moya engcwele Mr. Sekayidumisa. Nena sithi amen. Baba yapostoli. Abantu abanokuthi mara unosezithengisa ama-perfume uluza ama-client. You are always in a hurry. Baxoxa nabantu. Hayi wena umfundisi omfishane. Kodwa ngihlela ngiphethe imine yeRustenburg ngakuplaka. Mara ngoba wena please usibhado hayi basebenzi. So the second resurrection izinto ezikulahlekele ngobudede bazalwana. You must admit kunezinto ezisina sisazibacala bamthweni la zangathandaza enough la. That's why kwenza ku1 no 2 no 3. Hayi for me ukuthi ngayiphindi lento le I must do one. That's maturity. Yeah. Kunabantu namhlanje abaphuza ibhiya ne sorry ngicela ukuthi fucked up. Abantu fucked up ngano nje. Balinyazwe yini mamahlamba? Balinyazwe ukuthi wayekhonza right asangafuni ba accountable ngoba in every organization mamahlango submit akiyo nakubhizinisi ababizwa bazokwazi kunenebizwa nge-code of conduct ne-policy babuthweni ukuthi iyasitshela ukuthi utitsher walala nomntwana kunamagadange emdeso wathatha manje wena uzokwenzani. Everything is not about you. Take accountability ukuthi umntwana lo afe so ngimi ngilele phezu kwakhe mara mama lo azangafune ni wathi wami kulowa ngoba umuntu ongathatha accountability ublame abanye abantu nokuthatha accountability. Sonke nibekright ngakafika usesilindi kwanele ukafika usesilindi futhi kwanele kumfaka ekitchen khona ngazi nibonile na tswayi kuphela. Uyazazi uthandiswayo ngosifakela itswayi awukwazi ublame umuntu nekhona bazalwana. So i-second resurrection into uNkulunkulu azoyibuyisa namhlanje uthi angintshela uzobuyisa izinto ebekungezakho zalahleka ngenxa yobudedengu bakho ngoba enguNkulunkulu enothando uyazibuyisa. That good reputation, good character, influence, power, nengizobazalwane financial favor, everything God is restoring that. Uyazi kunabanye abantu mesibu hayi ukuthi abasiqualified ngabe kade awuthola umsebenzi uNkulunkulu wabona ukuthi no usuke washesha wabanjwa ipride yemali angibambe ngakunikeza manje. Yeah, zoslupha wena zoslupha then uNkulunkulu siyabona ke manje uyabona manje ke inhlupheko seyikufundisile ngizokuvulela uzuzuza ukuthi mara kanzonke isikhathi uNkulunkulu bekalindeni no bekasakwakha. So bekusho njalo bazalwane zonke into zakho ziyabuya ngegama lika Jesu noma ngabe ilahleke njani ziyabuya. The last resurrection sesivala. The last one is ngiyayithanda ke le 2 Kings chapter 4 from verse number 18 ubhale phansi ufunde ekhaya. iBhayibheli lithi kwakunobaba igama lakhe ngeElisha. Lo baba wayehlala endlula ngasemzini waseSamaria nakathuthi inhla kwabakhona umama omemezayo waseshuneni. Ulo mama wemprofeta ungene phela angene umprofeti ahlale. LiBhayibheli umama amenzela ukudla umprofeti adle. LiBhayibheli njalo lo wenza isinqumo ke sesimorini lo mama uthi ngicela ungisize nginakele ukuthi imizemini ungene uphume. Uright wenze njalo mara la kwami ngicela uze uzoshumayela na uqeda uthola iplay. Hallo uzoshumayela na uqeda uthola ini ngoba uma sowufuna izinto zakho zinyakaze uyadliswa uNkulunkulu. Wa in the month of sacrifice nje bazalwane uyamdlisa uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli umprofeti lo ke angena egqineni lo mama walanda ubaba kwakhe. Wathi baba kwami sengibonile. Uzwami hephuthu ubone njani ngoba ingane isengakafiki. Yazi ngicabanga bamthweni emzini lo kwakunokuba nezimpanyana. Hallo emzini lo kwakunokuba netlahanyana noma banemali mara mhlambe sometimes ayinokubanjwa mamahlaba bese ke sawuthi makarendani mina sengibonile angazi wena hayi ngiyaniyeka bazalwa uthi sengibonile ubaba lo ngena la akafani nabanye abantu ungumuntu kaNkulunkulu ongcwele. Ibalekile le phathet ongcwele yazi ikutshela ukuthi lo baba ubeke amshiye umama eyedwa afika umprofeti athandaza umprofeti adle aphuma hamba. Wayengabi lo mprofeti othi manje kungena mara mana sengithi ngiyaqala mara mayangiphazamisa phakathi. Sala abantu ebantwini wayengenzi njalo. Nikhona bazalwane
That's why kuthiwa wayengongcwele kaNkulunkulu. Then uthi sengibonile. Shothi khona into ayibonile lo mama. Utshela ubaba ukuthi ngicela ngisimakhele ikamera eliphezulu. Uthi ngicela ke sinento esizoyenza ngoba ngibona ngathi sidownloade kancane. Yes asisali sinawo. Yes imali ziyaphuphuma. Mara khona kumo. Kodwa ke ngifuna ke koste silahlekelwe ukuze sithole manthasana. Koste silahlekelwe ukuze sithole. Yabona indlu yethu yihle baba na uthi ayibheka. Ngiyayibona indlela ihle ngayo. Sana kamasipala bayo approve iplan. Kodwa kuzokubiza ukuthi ubuyele kamasipala. We have another. Sekhona esihlala naye manje ongafani nabanye abantu. Besingamakhela phambi kwethu. Besingamakhele emaceleni. Besingamakhele emuva. But kube kuthi mlinganisa nathi. Mina ngithi asimenzele ikamera eliphezulu ngoba ube ngaphezulu lapha khamas. Ube ngaphezulu lo muntu kaNkulunkulu. Kusho ukuthi sithi baba ungaphezulu kwethu. Ngoba the blessings of God. Listen. The blessings of God. Sesithokoza. Ibuso zikaNkulunkulu. They are from up to down, not from down to up. As long as I say equal nothixo ngeke umbone. Must be down uthixo bengaphezulu. Uthi asimake bayimosha iplan bamosha iplan mamahlaba. LiBhayibheli bakha. Kukodwa engiyithandayo. Bakha nje yaqhubeka uyadla umprofeti. Azange kuthiwa ibudget iphelileke awusahle ngoba sisakha. Waqhubeka wadla umprofeti. Yaze yaphela ibuilding lithi bayifaka umbhede bafaka itafula bafaka isibani ngelanga zonifundisa ziya profeta lezinto ukuthi wayibafaka umbhede. My presence will go with you and I will give you rest. Kwakumemezela lokuthi njengoba simnikeza irest whatever beyisihlupha kulomuzi sesoba nerest nada. My God, bambekela isitulo sasiprofeta ukuthi izulu lisihlalo sakho sobukhosi, umhlaba uyisenabelo seenyawo zakho. Uma sibeka isitulo asihlalisa umprofeti, sihlalisa uNkulunkulu. Ene njengoba sihlalisa uNkulunkulu, lithi iBhayibheli bheka kuhle kumnandi abangcwele nabahlangene kufana namafutha aqala ekhanda ayesi 11 afike emphethweni ngoba ngeke uyibambe into yakhe usalingana na. You must go to the knees. Ingaku Maria wakhetha ukuhlala enyaweni. Wayazi imfihlo itholakala. Babeka itafula liyisimboli yanibazana ngiyaniyeka. Itafula liyisimboli ulungisa itafula phambi kwami. Ebusweni bezitha zami. Kwakusho ukuthi ke mfazi eshune mangabe unezitha senkingeni ngoba seliprepared itafula. Isibane sisho ukuthini? Ningukukhanya kwezwe. Alaphalia tosalaphalia. Ningukukhanya kwezwe. Uma sewamkele lo muntu wasezulwini noma besekumnyama noma kumnyama, yena ukukhanya kwami uyabonelela uJehova. Sengiyaqela. IBhayibheli sesimorini wamakhela ikamela. This is the last resurrection. Babenganamntwana. Lithi iBhayibheli umprofeti wahlupheka. Wabiza uGehazi, waGehazi, singamenzelane lo mama. Lo kusekasiphathe kahle kangaka. Lithi iBhayibheli uGehazi, mina namangazi. Ngibona ngathi unayo yonke into. Wathi nofuna Gehazi. Gehazi wabuya babusweni wathi no man. Nalo ngiqaphelile. Lo mama unayo yonke into. Akaze ngizwe kuthethiswa ingane. Akaze ngizwe kuthunywa ingane. Kusho ukuthi umntwana akanayo. Bese iBhayibheli liyangichaza lithi bebase babadala ngeminyaka. Kusho ukuthi bebangasakwazi natural. Awuyazi into kaNkulunkulu mase ifika. Iphambana nenature. Phambane nescience. Yewethu efika akuzwe mongcebo. Xa efika lo mama uthi umprofeti sikwenzeleni. Uthi udlala ngamna. Mina ngiright mina. Hleli bathi sikhulumele inkosi mda hayi ngiright nenkosi. Bathi okay sikhulumele komasipala mina ngihleli kahle nabantu. Ayikho into nginenkinga nayo. Bathi mfazi ngalesikhathi. Kwenyako zayo. Uzothola ingane yomfana. Hallo? Uzothola ini? Ukhunywa nogogo onemali mara ongasayi lapha. Utshelwa ngengane. Utshelwa ngento impossible. Number 2, kuthiwa kuye lalelayo. Ngalesikhathi lonyazo uzothola umntwana wendodana. Lo mama lo wayetshela ubaba wathi batsho phela. Mina nawe. Yebo uthi manje. Ngiyocabanga wena. Siyayidlezela sinapha. Njalo. Balibamba lelosu.
azongizwa laba Jesu balibamba lelosi safika isikhathi sonyaza kwamthola umntwana ebudaleni bakhe ngoba uNkulunkulu akawaqamba amanga uthe meqeda ukuthola umntwana wakhula ake uthi resurrection umntwana wakhula uthe umntwana esemasimini nobaba phathwa ihloko walila wathi maye ikhanda baba uthena sathi am-attend wafanet khona lapho sengiqedile arenda ngizwe sengiqedile umefile ngiboleka iBhayibheli umefile umntwana lo mama lo what 1+1 lo mntwana mangizophiwa yena ngathi ngiyambona embuka efile lo mntwana nangiphiwa yena ngabizelwe ekamereni eliphezulu elakhwe ngimi nobaba kwami lena ke ngicela ungasale ayibafuna abantu abanganalo igumbi laphezulu uyombeka phi buza makithi uyombeka phi njengoba ungabahloniphi kangaka abagcotshwa uyombeka phi njengoba ungaba honor kangaka abagcotshwa uyombeka phi thina siyayibamba iprinciple ye-honor ngoba sazi into yokuthi uNkulunkulu emhlabeni usebenza ngomuntu usebenza ngani bazana bami usebenza ngani bapemi wakhumbula sifisa ukuthi ngakho ikamera and mangiphiwa lo mntwana bengekho ku downstairs hayi bazalwane khama mangiphiwa sesimanje salengane mina ndandibhizi nezinto zami ndabizwa kwathiwa yewethu ngalomnyaka uzawufumana umntana andibuyele phalo umntana akhicizwa khona izinto zakho wayithola kusimakade mase zikaka sibuyisele kuye izinto zakho wayithola kuJesu mazikurara sibuyisele kuye athi ngiyambona lo mama athi makakhuphuka lo mama nalo mntwana ayaphezulu akakhuphuka thulile mama Hlanga aningizwana akakhuphuka thulile yabona makakhuphuka lo mama lo igama lakhe lisiphephelo sami iyamazi umhlengi mntana uthi angivuki athi akhuphuke upstairs yakwakhe athi lapha hleli khona kunesimanga enakalili ebukhoneni bakhe unejabulo gama lakhe igama lakhe isiphepho yamazi azafike phezulu athi angafika phezulu mama enje afike athi nakafika phezulu asahlabela lelo hubo afika phathi isidumbu athi yenkosi yasezulwini umbhede sawuthenga mina ngithi kwenzeke ngabomu ukuthi umbhede ube khona wayezombeka phi kuba umbhede ubungekho wafanele umbhede ube khona wafika wambeka embhedeni umehla igama lakhe washiya isidumbu lapho umesendleleni wathi ngicela ningilungisele idonkami balungisa idonkakhe wagibela idonki uma basendleleni ubuzwa bomakhelwane hey mama uright uthi ngiright ubuzwa izitha hey mama uright angiright ubuzwa bangamfuni hey uright uthi ngiright iBhayibheli uElijah wambona esavela wathuma uGehazi waGehazi uyobuza lo mama ngathi uhluphekile buza ukuthi ngabe konke kuhamba kahle yini wathi nakabuza lo mama wathi don't worry my son all is well bapha abantu abakholwayo abazothi noma izinto ingahambi ngendlela yabo bathi konke kuhamba kahle ngoba sibethembile owabe Calvary babutheni wathi konke kuhamba kahle umefika umprofeti uthuma uGehazi hlalani phansi umprofeti uthuma uGehazi mama sha uthi Gehazi thatha le nto uyibeke phezu komntwana uzovuka uthini umprofeti uzovuka kanti umprofeti into bekangakayiboni uGehazi wayengalihloniphi uCobo lo mprofeti uzobona ku chapter landelayo kula baphilisa khona uNamani hence that is why isafsaka intonga kalo baba yayinamandla yangasebenza ngoba isezandleni zomuntu ongahloniphi uCobo lwalomuntu inamandla iya ngomuntu ukuthi uyiphatha njani uma babuthweni ke sekafika uthi uGehazi ngimbekile into le akavuka umntwana lo wathi ngilungisela ipera ake uthi siyavuka into zami
uzibekephi uzolahle nethemba uyibhankephi kinga ubekephi weza umprofeti mama ngathi ngiyambona shawa nathi azange ngacela umntwana mina ngimbeke la wanginikeza khona nakangena endlini lo mama kaphezi igama la yamazi uthi umprofeti ke lena ke mama ifuna ningagibeli nami upper room ngoba vele nani yakhele mina sala nendlini yenu ningiyeke ngendlini yami umbeke lapha ngithi sala nendlini yenu ngikhuphuke ngedwa yakhuphuka indoda yasezulwini lithi iBhayibheli yafika yakhumbuza uNkulunkulu ukuthi awukhumbule lokhu kusiphatha kahle kangaka kwalo mama lithi wayale 1 2 3 4 go 7. Can I declare that in 7 weeks? Can I declare and prophesy in 7 weeks? May God perform a miracle in your life. Ezokwenza ubona ukuthi nempela bese kufile sekuvukile ngegama lika Jesu. Ngibona abantu kulo 7 weeks esuqala kusasa bazofakaza abantu mkhulu uyasabeka wethembekile. Lithi iBhayibheli wanganyakaza umntwana seSimorini. Umntwana manganyakazi umprofeti wagibela phezulu komntwana. Khona ezinye izinto zingevuke kunabantu eduze kwakho. Zikufuna wedwa ngoba uNkulunkulu ezosebenza usebenza controversial. Uma esebenza uNkulunkulu udida abantu. Bathi no kunomgobhanyana no kunelwanyana ngoba ngeke bazwisise kokosikhosi lithi iBhayibheli wathatha isandla wasibeka esandleni wathatha isandla wasibeka esandleni isiphongo esiphongweni pumule empumulweni umlomo emlomeni umzimba inyawo enyaweni lithi iBhayibheli waphefumula my God waphefumula umprofeti kayi7 uhambe kangaki bazalwane waphefumula 1 2 uthena yafika kwe7 ingane yamkhahlela yathimula iBhayibheli uma sekehla uthola lo mama usaqula phansi uma kwehla umprofeti ukhuphuke yedwa makehla wehla ubamba umntwana ngesandla benzeleni ukudla igama lakhe Lazarus come forth. Mama thatha ingane yakho ebeyiswaphiwe ebusuku noma bengathi wabekumadimoni. The last one bengizosho njalo elokugcina bengizosho njalo ngijule umfazi ezerefat nalo mama waseshuneni bobabili bafelwa amadodana abo avuswa abaprofeti. Mawuhosta uNkulunkulu noma nahosta uNkulunkulu ngomuntu kaNkulunkulu kunezinto ebangathi ziyalahleka kanti kuzovuka okungcono. Ngicela ngizwe bazalwane sesibeke uma befa labantwana bakaRendana bayavuswa. Uma bengizoyithatha leno ngiyitranslate ku New Testament maHebrew bengizothi phela if you are dead you are dead. Ifanele uvuke you must be born again. You must be born. Bese uyabuza uNicodemus umuntu angabuyela njani eswini sikamama. Ukuvuka kwalamadoda ayethi sasizelwe ngokwentando yakho mama manje sesizalwa ngentando yasezulwini akusena sifo ke sobulala thina akusena gulo kuyohlala emzimbeni yethu. Ngithi mina izinto uNkulunkulu azoyivusa kule nyanga ye-fruitfulness esiyakuyo kaSeptember I prophesy uyovusa izinto engeke zisafa. Lelo business angeke lisafa, lezo imali angeke zisafa, lo mshado angeke usafa. Ake uthi I believe in the name of Jesus. Namhlanje besosho njalo uthi yonke into ebeyifile wedife ngoba madimoni or ubudedengu or uNkulunkulu uyayivusa ngegama lika Jesu.